Bekuwumunye wodwa enkonzweni yesikhumbuzo sabafundi abayishumi-nane abashona ngesikhathi isithuthi sabafundi sishayisana amahlanze neloli eVanderbijl Park ngomsombuluko. Le nkonzo ibibanjelwe ehholo iSol Tsotetsi Sports Complex eSebokeng. Lokhu kwenzeka nje inhlangano ye-Greater Johannesburg Transport Learners Association itshele bonke abashayeli bayo ukuthi babhikishe bamise enseku ukusebenza namhlanje kulandela ukushaqwa kwezimoto zabo ezingaphezu kwama-60 izolo ngenxa yokungabikho sesimweni esifanele sokuba semgaqweni. Le nhlangano ilwisana nokushaqwa kwamatekisayo kanye nokuboshwa kwabashayeli abane izolo. Ihlele ukuthi namhlanje imisenze ukusebenza kwezinye imoto ezithutha abafundi ukuzwakalisa ukungenami kwayo ngokwenziwe izikhulu zezokuthutha. Our operators in Roodepoort were harassed and we kept quiet. Our operators in Mogale City were harassed. In Kureni were harassed. In Tshwane were harassed. We kept quiet. But Johannesburg said, no, we can't keep quiet. That is why we are here today. And you can see it's a peaceful march. Owengamele ezokuthutha eGauteng ukhiphe isexwayiso esibukhali kubashayeli abaphazamisa ukusebenza emgwaqeni. We just got intelligence that there's another entrance where they might have been, and there's people who are removing kids from vehicles or from transport. And we are warning those who are doing that is denying, that's a criminal offense. And we just instructed the police that they must arrest those that are removing children from the scholar transport. Ungene osukwini lwesibili umkhankaso womnyango wezokuthutha eGauteng wokuhlola izimoto ezithutha abafundi ukuthi zisesimweni esifanele yini. Wena yakho or ya association uyithengile? Yes. Manje ngisalungisa. Uthenga kanjani isikorokoro futhi? Mama ngisalungisa imoto asikorokoro. Isikorokoro ithola petrol. You can see that the seats are loose. The handbrake doesn't operate. Whatever the steering mechanism is not in good working condition. So this car is unroadworthy. So we're going to impound it and take it to our facility in Benoni. Lo mkhankaso ulandela ukushona kwezingane zesikole eziyishumi-nane engozini yemoto eyenzeke eVanderbijl Park ngomsombuluko.